Hayi, bawulekile mfana. Ngiyabona nangendlela olidla ngayo, kade ngizwa lesi sisakho siyakhala. Hayi, kuyamasa mfana. Kambe wena dayetha nwadla amagwebu. Ah mfana, ye ngidle mfana. Eh, no. Siza neskin mfana, bengijuza amafutha-ke manje uba ngoyingane. Enzenza abama-model C. Hayi, Hey, ke. hey, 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 hey. Nansi crush yami, nansi crush yami bekhuluma ngidle. Sawingane mfana. Hey, Yavuma nje le ngane ayikwazi. Ayivume kahle, ivume kahle ingane. Ufuna uzimemeze Awu, ithi njengoba ya, ivume kahle. Kodwa Cishe- kuyona indlela yokuvuma leyo. Awuyithula. Ey, cishe yangibamba mfethu, crush yami ngidle igwinye bekobe ihlazo mina lelo. Sekuyihlazo futhi ukudla igwenye. Eh mfethu ngisho uyabona nje bekobe ngilahlisa ama-point ngaqeda. Yabona esingawadli. Le ngane Balela izongoma so zona ngenza lezi ngayo yonke zinto. indlela ukuthi mfethu ngingalimoshi igama lami. Shuthi ngeke usaphendula idla igwenye. Awu mayiqhamuka phela. A few minutes later. Ayikho into embentshula uma njengalo mama usenza amagwinya amancane. Buka nje senze ngithola u-3 ngilambe kanje. Hayi. Kamnandi. Abafana babona bemlapha. Ngiyobuza bona for sure banako connection amagwinya. Mfethu angimthathi serious. Umfana wakumjisa ongalisupport ibhola. Kubani manje? Hayi hayi. hayi. Usupportani wena? Angisupport lutho mina, ngazi lutho ngebhola. Wena ngazazwana awulisupport ibhola, awunantombi. Awu, Hayi. Hamba. siyaphila na. Phela ayikho indawo eniyozodayisa khona amagwinya. Hawu njengamagwinya bafethu ngiwafuna kanjani kanti ninjani? Ilo. Hayi bungihlangana mina. Nangu yazi mina ave Kade lidliwa uwena nje, kade lidliwa uwena Yazi nje udla leli gwinya igwinya kodwa leli. lapho ngiwathandana amagwinya. Uwena wade ulidla nje ulilahle phansi. Amagwinya mina. Hawu. Kahle phela. Ngisadayisa pha amagwinya konje. Buza yena lo, yena kade elidla. Nomjini. Ori akusekho ngapha. ngapha. Uyakwazi kodwa lapho kuyasala amagwinya. Eh inga. Ngiserious. Imangi Mtshele ukuthi ila kamamgumeni. Hayi ayidinge igaxana le. Mtshele Asikho ukuthi- isidingo sokuthi sigaxane Mtshele Umfana ukuthi umjido phapha kanje. Hayi. Mfethu ngiyakutshela. Hayi bo, awungisebenzeli. Ngicela ukuhamba, ngicela ungitshengise. Hawu imina owazekudayisa khona amagwinya. Imina owazekudayisa khona amagwinya. Umjido njena. uhlulekile ukuchaza mfethu. Hawu kodwa ngecrush yami. Uzokudayisa amagwinya amambi lowo. Anginendaba, kusala ngizowathola amagwinya. Akazi lowo. Uyalifuna igwinya?